Tshela umakhelwane ukuthi muhle ebusuku, uma emuhle kodwa umakhelwane. Tshela ukuthi umuhle makhelwane. Uma nje kukhona lokho okubonayo. Tshela ukuthi makhelwane umuhle egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Awuphinde uphakamise isandla sakho nje uthi egameni lika Jesu. Hallelujah! Sikhonza imvana kaJuda ba. Uyabona ka uphinde umqhobe futhi umakhelwane. Uthi makhelwane sibheke ekhaya njengamanje. Makhelwane wasalela emuva. Wasalela emuva makhelwane. Siphuma emnqamlezweni. Sithetha lelizono. UJesu namhlanje sathana uzoyidelinga. Uyeheni bo. Siphuma emnqamlezweni. UJesu yena. Sathane. Jesus. Uma sivela enseleni sivela nasembabe sivela Richards Bay sizwa ngegama elilodwa. Awuphinde umshaye kokugcina umakhelwane nge-high five. Tshela umakhelwane ukuthi njalo usamuhle makhelwane. Uyayibona lento. Sithi ingoma.